Into eyangiphatha kabuhlungu Mm. eyasenza ukuthi nakhona igcine selihlukana incwadi ingane yayibhala. Oh, kwakunencwadi? Kunencwadi engane uThulane wayibhala Wayithini Nkosi yami? wabhala incwadi esho ukuthi hey baba ngaze ngajabula ukuthi for the first time empilweni nje ukuthi nje Mm. ngikwazile ukuthi ave kakuzobe incwadi engizoyifunda mina ngedwa. So wathatha wayibeka phansi komqamelo wami Oh, shuthi ukuthi mase wayibhala before ya azasuke, ya aha. kakuyincwadi nje yokubonga. Okay, Faka okay. nesithombe sethu lapha Was-paste. kwincwadi yabo wasipaste nje khona. Oh, Nkosi Yabona nokuthi yami. nje ngiyabonga ukuthi ukwazile for the first time ever ukuthi ufikile lokho esikoleni. Wafika Uzomsupport. wazozongisupporta ngijabulile ngatshela nabangani bami ukuthi yeza baba behlezi mina anginababa ekhaya emsebenzini sorry esikoleni. Esikolweni. Behle besho nje anginababa nakwanga because njalo mekukhona ama-functions akhona angiphumeleli yabo. So Okay. kodwa ngamtshela ukuthi noma ikanjani la ngiyeza. Umama Oh, mayifunda leyo ncwadi leyo I think akabuya naleyo enga leyo kuyena ukuthi kodwa yazi awuzange. ukuba hlasimbe Useze wabonga. wawukhona wafika hlampe yangangena ingane Mm. kwimoto yesikole wahamba hlampe kwenye direction ngabe uthulani usaphila namhlanje. Nginibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV, uhlelo esibiza ngokuthi izigameko zempilo. Igama lami nguStufuza Dlangamandla isiZulu. So-ke njengoba sivakashelwe namhlanje ubhuti nakanjani ikhona lento esenhlizweni yakhe afisayo ukuthi ayikhiphele ngaphandle, akhulumisane nathi. So I'm not sure noma udinga usizo or uzoqwashisa abantu ukuthi abangahlelwa yilento yena kwaqondana ukuthi yehlele yena. So-ke asike sizwe ukuthi ngabe usiphathele ini, sambona kunjani? Ngiyabona njani? Ngiyaphila nami, ngicela ukwazi isibongo negama lendawo la usokhona. uJobe ngiphuma kwaMashu. Ukhulela Mashu? Yes, ngikhulela kwaMashu. Oh, alright. Ngicela ukwazi ngempilo yakho usakhula, bekunjani ekhaya, besinjani isimo? Mhlawumbe ukhulele phansi kwesandla sabazali abawu-2 noma umzali oyedwa or bekwama-grandparents? No ngikhulele ngizangihlala nomzali ngikhulelise nje uma Okay. ngokukhula kodwa yes ukhona ubaba Oh, yeah kodwa nje ngumuntu nje ngikhulise nje isayidini lamama. yeah isayidini lamama. Kwenzakalani esayidini lakababa? Yes, ushilo wathi uyamazi but sasithini isimo? Yeah, kuhlukana nje kwabazali Okay. kodwa-ke lokho azange ku-affect-eke mina nanokuthi ngingamazi ubaba. Okay. Ngiyahamba ngiyambona ubaba Noma inini whenever, noma mawufuna? inini mengifuna and Okay. kuyakhulunyisana ukuhlukana nje kwabazali. Ukuhlukana nje kwabazali and uku-understand-a nesimo futhi. It's Yes. okay uma nobaba basathandana but kodwa-ke kungekho futhi nenkinga nakhona lapho ekutheni ngoba Okay. akekho ovimba omunye ukuthi ngihambe ngiyobona ubaba Oh, noma ubaba uyena mhlawumbe onenkinga mhlawumbe mengihlala noma no hlezi nje kahle. okay. Uzalwa wedwa? Wena kuphela umntwana wabo? No sibawu 3 Okay. sibawu 3 esihlala. Lunjani uzwano kunini nobawu-2? Lunjani uthando kunina nobawu-2 ama-siblings? Yeah, manje phela vele kuzohlala kube khona ingxabano from now and Yes. then but kodwa sihlesene kahle nje Okay. obhuti nosisi ubhuti yethu nosisi oyedwa sihlesene nje kahle ekhaya noma Okay. Ngiyazi ukuthi kungenzeka ukuthi mhlambe ngaba unawo amandla ukuthi bazali angazi mina nahlukanelani, kodwa ukuhlukana kwenu kwangihlukumeza la nala nala, noma u-right indlela izinto ezenzeka ngayo ngoba ukhona uyaphila, uyakwazi ukubona ubaba whenever ufuna ukumbona and u-right futhi ngokuthi ukhulele esayidini lama. Mhlawumbe kukhona ukholazi onakho noma u-right nje. ngijabulisa ukuthi basaphila babawu-2. Okay. Okunye nokunye nje. Nanokuthi whatever mhlawumbe uma khona usizo mhlawumbe engilidingayo mhlawumbe ekuthiwa no kudingakala ubaba Yeah. ngisengakwazi ukuya kuyena baba khona into edingakalayo mhlawumbe Okay. noma khona into mhlawumbe kumele ngiyenze ngiyalinganisa Yes. uyabo but nje kodwa Ukunakile ubaba. unginakile ya u-right Okay. yabo. Azange ngasho ukuthi ngoba nakho sengihlukene Sehlukana naney'ngane. ke sesidedela kanjalo no hayi azange ngenze kanjalo. Okay. Ngicela sihlale phezu kodaba nje, ungichazele ukuthi why ungivakashela la ekhaya namhlanje kule show ethi Izigameko Zempilo. Ungilandise kusuka la kuqala khona indaba kuze kuyofinyelela kuvuthondaba.
ngithanda nje ukuthi yento esengiyivayele isikhathi eside. Sekuno 9 years manje. 9. Yes, 9 years manje Hey, ngiyivalele. okay. But ngiyabona ukuthi the more nakhona engivalele because nakho the more umuntu uyivalela ugcina usungena notshwala. Yes. Usungena Because kunesilonda esingapholi. Yes, yabo. Okay. Ngangamngaka nje ungibona umbona Okay, sengisebenza emzimbeni. kangaka nje. Okay. Stress nanokonke lokho. But ngiyayikhumbula ingane yami. Ngishiso yini lokho ngishiso ukuthi ngoba iyona le ngizosho njalo sengikulesi engikusona manje. Okay. Understanding nakhona phela ukuthi noma ngakona i-fault yami kodwa kwangiphatha kabuhlungu ukuthi azange ngibe khona ngalesikhathi la ebesengidinga khona. Okay. Prioritize umsebenzi kakhulu Okudlula yena. kudlula yona. Mawukhule vele emndenini njengoba ngisikhulise by umama nje oyedwa. Yes. Uyazi kufanele uthole kufanele kulale kudliwe endlini. So Yes. ukhula nakonke lokho ubona umama nje ebe-strugglisha kangaka Yeah. esebenzela nje thina yabo. Only to find kodwa ukuthi khona izinto umuntu umuthi manje ngicela ukuthi uyazi nje ukuthi nje ngiyabhadanisa kusakhona usisi wakho kusakhona ubhuti wakho yabo. Awuzalwa Yabo. wedwa. So uma usunengane ufuna ukwenzela ingane konke uyiphilise nanempilo le wena ongakazi uzuyithole. Yes. So uzophuma uhambe uyosebenza uhambe uyohustlisha nakonke lokho nakhona kumina kunjalo ke sebenza nje kakhulu ngiprioritize nje kakhulu umsebenzi wami ngalendlela yokuthi ngagcina ngizosho njalo ngilahlekelwe ingane yami yabo ngoba kuba ngikhona ngangizohamba nayo ngezongena yami kwimoto yabo sibuyele back ekhaya yabo mhlawumbe sesizohamba ngenye indlela kodwa ke nje ukulandisa ukuthi hlasimbe ukuthi kwenzakalani. Yes, ngicela ungilandisa nje. What happened? Ngizosho nje phela nganginomuntu noma bese sesihlukene manje kodwa nje nginomuntu angimthanda kakhulu igama lakhe kuZama. Okay. uNkulunkulu wasibusisa ngengane saba nengane enhle nje umfana nje omuhle ngelinye Umfana usuku obukekayo. yeah. Okay. Okay, ngiya understand. Ngasebenza ngaye emsebenzini ngelinye usuku wayengicela ukuthi ngiyacela ukuthi esikoleni kuzoba khona i-function enkulu wayecula. Okay. So ngangibona ehlezi practice njalo ekamereni njalo nje kancane lokho practice ekamereni. Nakho ke sekuzosendela usuku baba ngiyahamba ngiye esikoleni khona i-competition ekhona ngiyacela ukuthi ube khona njalo ngibona nje ngipractice ukudlula ekamereni nje ungibona yabo. By the time unemimngaki? Wena 8. 8, okay. Yes, Semdala lo muntu ukhulile. Ngahamba ngaye emsebenzini but kodwa ngacela emsebenzini ngasho ngabe mina ngiyacela ngomuntu osebenzayo Monday to Sunday. Okay. So isikhathi umuntu isikhathi yabo. Okay. Breadwinner futhi at the same time. Yes. So ngiyamnakekela uma wengane ngiyamnakekela nengane I have to make sure nje ukuthi nje yonke into nje right. Yes. Hayi kwahamba isikhathi ngacela ngathi okay boss yami bas ngiyacela bandla ngicela ukuthi unginikeze i-day off kakuzoba kulesini la ingane yayizolo khuza khona izocula khona. So ngase ngacela kulesine nje kuphela. Hayi nakhona ukuthi ngizolova ngizophuma early. Okay, kodwa kusala uzoya ngizophuma early. Okay. Kanti kakhona enye deal esanda kuyisayina ubasi and kaphoqeleka ukuthi leyo shift le yayingiphoqa impela kufanele ukuthi ngisebenze. Ngase ngacela kumngane nami ngakwazi ukungikhavela.
wathi mina futhi nami nginama-commitment efanele ngikwenze. Okay. Kaphoqeleka ukuthi Kufanele ube angisakwazanga nje, khona kufanele ube vele. khona. Ngagcina saphumelelanga khona. Njengoba sesengisebenza sesingena le dealership le, ngathola ucingo. Ngangizophuma late ngalolo suku lelo, uyophuma u-10. Yes. Yena wayezocula around 6 o'clock. Okay. Yabo. So nakho-ke kagcina nami ngingasakwazanga ukuphumelela. Mengithola ucingo ngabo 8:30. Hayi uyadingakala, fanele uphuthume ngase-station. Okay. Hayi kwenzakalani? Hayi uzozwa khona. Shuthi noba uyasinqena ungitshela sonke isitori. Okay. Hayi ngingena emotweni. Hayi nangu sengizwa ngoma wengane uyakhala. Hayibo, uthulani akasekho. Ushonile kanjani kade beginqekile ngemoto. Hayibo. Hayi mengifika khona tholakala ukuthi-ke sebekhona kashona nje but iy'ngane eziwu-5. Kasinda I think about 7. Yes. Babebaningi emotweni. Babegibele nje imoto yesikole. Sekubuya bezovele bezotransportwa bebeke back emakhaya. Isabuhlungu namanje le ndaba. I'm sure lapho uyahlanya-ke ngaleso sikhathi uze ukuthi umntwana wakho sekwehleke kanje akasekho, usethulile, wengane uyakhala, yabo nje kuningi. Lapha kafana nokungibuka. Kafana nokungibuka nje, yabona nje ngoba ngakhona ngangimtshela uma wengane ukuthi ngizobuya naye. Okay. Ngizobuya naye ngoba maseqeda ukucula whether wezona noma ngeke azawina. Yeah. But kodwa uma ngibe khona ngizosudlula sidlule noma mhlawumbe e-restaurant thizeni. Yes. Nje just siyojabulisa nje ukuthi nje yabo wenze nje kahle. Kahamba shona kanjalo. Manje ngaleso sikhathi kukhona kodwa ukubambisana phakathi kwakho nomama womntwana. Kwenzakalani? Mhlambe akekho nodonsa abhekise le nomunye mhlambe adonsa abhekise le, mhlambe nabuye nakhohlwa ukuthi hayibo phela la hayi ukuthi umzali oyedwa odlulelwe umntwana. So bawu-2 sikulesi simo lesi. So bawu-2 sidlulelwe noma nabambisana nje okay ngikuzwile ekuqaleni kade ungitshela ukuthi awusekho ndawonye naye kwezothando. What happened? Yathini into kusuka nje ekulahlekelweni umntwana? Sekwenzakalani? Kaqala sahila but kodwa into eyamphatha kabuhlungu eyasenza ukuthi nakhona igcine sehlukana incwadi ingane yayibhala. Kwakunencwadi? Anencwadi engane uThulani wayibhala. Wayithini Nkosi yami? Wabhala incwadi esho ukuthi hey baba ngaze ngajabula ukuthi for the first time empilweni nje ukuthi nje ukwazile ukuthi kakuzoba incwadi engizoyifunda mina ngedwa. So wathatha wayibeka phansi komqamelo wami. Ukuthi wayibhala before azasuke kakuyincwadi nje yokubonga. Okay. Nesithombe sethu lapha kwincwadi wasipaste nje khona. Nkosi yami. Nothi nje ngiyabonga ukuthi ukwazile for the first time ever ukuthi ufikile lokho esikoleni. Wafika wazozongisupport, ngijabulile ngatshela nabangani bami ukuthi yeza. Baba behlezi mina nginababa ekhaya emsebenzini. Esikoleni. Behle besho nje anginababa nakwangaphi khona njalo mekukhona ama-functions akhona angiphumeleli. Yabo. So kodwa ngamtshela ukuthi noma kanjani la ngiyeza. Umama mayifunda leyo ncwadi leyo I think akabuya naleyo enga leyo kuyena ukuthi kodwa yazi ukuba hlasembe wawukhona wafika mhlambe yangangena ingane kwimoto yesikole wahamba mhlawumbe kwenye i-direction ngabe uThulani usaphila namhlanje. So shuthi yena wathatha samuntu engazuthi izinto zenziwe ungafiki kwami manje iblame yonke ke manje ke sekumina ke manje useyibeka kuwena. Kanti nami sengiqala nokuphuza nje endlini. Okay. Nabe ngaphuza kakhulu. Nawu ushayela ingcindezi. Nami sengishayela ingcindezi phela ukuthi hayibo kwenzakalani manje. Angisayi-understand ukuthi kwenzakalani. So manje leso silonda leso
esokuthi usuze wathola incwadi kubongiwe ukwazi kwapheshwa nesithombe uyabona ukuthi bekunesikhathi kwenziwa le ncwadi le kuyabongwa ubaba umuntu ubalulekile empilweni yami ngifuna azovela esikolweni okusho ukuthi ngi-proud ngaye because if bengekho proud ngawo ubengeyaza kubiza sidala kodwa wazi wabhala incwadi wazi wabonga nanana so leso silonda leso enhlizweni yakho ngaba mhlambe sesaphola usuwaba right ngoba uthe lento isina 8 years noma 9 years siyenze mhlambe ngabe usuwaphola wathola indawo la uzobhodla khona mhlambe wabona ama-psychologist ke uhlale phansi nje ukhala uma ufuna ukukhala ukhulume uphinde uthule uphinde uphuzise amanzi uphinde ukhale uxoxe ngendlela ubuhlungu nawe owunabo because I'm sure ukuthi wofisa ukuya but wanqatshelwa lapha emsebenzini ukuthi awukwazi ukuphuma manje so leso silondo leso sokuthola nje incwadi ethi ngiyabonga baba ukuthi ubile nami kwazi kwapheshwa nesithombe ngabe usuwaphola noma sesabhibha kuze kube today nje kwenzakalani ngawe ngeke ngisho ukuthi ngi 100% right kuhambe kuvuke kodwa ngokwami ngibuka isilonda nje lesi ngizophila naso ngingunaphakade ngoba bengiqala ukuba nengane yena abekho abanye bezemva kwayo abekho futhi abanye bezemva kwabo and futhi njengoba nje ngangiqala ukuba nengane futhi ngiqale ukuthanda umuntu yazi into usuyibekile wena uthi okay lo umndeni wami nje la ngiyashada lana nje ngiyashada lana nje ngoba ngiqale ngakho ukusacrifice umsebenzi kumenza kusho ukuthi siyasonga sihlala emjondolo sikhulele emjondolo sahamba sathenga umuzi yabo sahamba sathenga umuzi nje manje ngiyayibuka lento uthi ene hey ukuhamba kwaThulane Nkosi yami yazi ungiphatha kabuhlungu each and every day ngoba ukuba usaphila ngabe ngode nempilo ngabe namhlanje ngumnumzane womuzi ngabe usanoma wakhe ngabe yabo kodwa manje ngizibona namhlanje wonke lezi zinto engangifisa ukuzi-achieve empilweni ezingenzeki ngoba nakho lesigameko esangenzekayo so umuntu engam-advise nje ukuthi nje ngam-advise nje ukuthi uma uthanda ingane yakho make sure ukuthi ingane yakho uyayinaka make sure ukuthi ingane yakho uba there for yona because ngoba siphila kanjena uyaphila nje kodwa ulazi kusasa ukuthi sasayiphathele uyabonga ngingahlala nawe la manje kodwa mengihamba uzosekuthiwa nje hayibo angisekho emhlabeni uyabo so and ukufa phela akumemezeni nakhona ngimcabanga njalo uThulane uNqamanga ngiyamkhumbula mengibuka manje ngabe mhlawumbe ngabe una 14 15 years 16 years ngabe nje ngiyaqala nami nje sengithi okay asilungisele magic dance yakho uyabona nje konke lokho kuyafika kuyabala yabo uthoka ngabe lo muntu usamngaka namanje ngalesikhathi so ngibhlungu enhlizweni yami uNqamanga ngibhlungu manje awufisi nje ukubuyela ke kwi relationship with umama kaThulane noma usekuyinto sowayigwinya wa right nje ukuthi hayi ukhethe indlela yakhe nami ngizokhethe yami ngiyafisa ngixolele ngiyafisa ukuthi kube khona kuyena endaweni yakhe yokuthi it wasn't your intention ngiyabona ukuthi it wasn't my intention but ngangifisa ukuthi nami ngibe khona ilokho engathi uma hlase ngithiwa uyabuka manje la lento uyangibona manje ngikhuluma akuzwe angithi ngangifisa ukuba khona for uThulane ngangifisa ukuthi nami ngibe naye nami namhlanje ngizibone ngobaba ngiyamfisa ukuthi abuyele back empilweni yami yes ngiyamkhumbula ngoba yena mhlambe usawa move on khona umuntu okumbona mhlambe naye noma awunayo ngisho nendlela ukuthi ubone ukuthi uphila empilweni manje nobani wangiblock endaweni eziningi angikwazi ukubona i-status sakhe ku WhatsApp angikwazi iziningi iningi ke angizazi ngizwa ngendaba ngazwa nje ngomunye umfethu esho nje ukuthi ene wadlula komunye nje uShoprite angazi wayethenga mina ngazi wayethenga ngokuthenga ka Shoprite manje medlule kwenye restaurant wabona yena wayetshela ukuthi imina wafika ephapha nje kuyena nje hayibo hey ngana
kanti uhamba nomunye umuntu. Uyaxakeka. So nami engitshela ukuthi hayibo mngani wami ngafika ngikuphaphela ngitshela ukuthi wena because wayehlezi like lo muntu wesilisa leyo wayehlezi ngemuva kwakhe so ngayitshela wayehlezi emva kwakhe. So manje mayefika yena uthi hayibo baba ngoba phela ubona yena ngithi yabo wathi so ngazi ngalokho nje la ngagcina lapho kuza lapho so ngibhlungu nangalokho khona kuyangidemeja yabo kuyangidemeja kakhulu ukuthi ngoba ngiyafisa ukuthi sibuyelane ngiyafisa ukuthi ngenze right kuyena ngendlela noma ngisho ukuthi yena ayifisayo wena ukakamthola umuntu nje omusha manje noma mhlawumbe usabamba la ubizwa khona ngaleso sikhathi hayi ukuthi usufake inzipho khona umuntu esengakuzama naye but kodwa akufananga kodwa nje nakhona futhi azange silaste nakhona asilastanga mhlawumbe ngabe uyayifisa i-counselling noma njengensizwa unazo mhlawumbe indlela zakho zokudlula entweni mhlawumbe okungenza ukuthi yakhetha if yes singakubhukhela yini i-counselling uhambe nje uyohlala ne-psychologist phansi ke ukhiphe nokungakwazi mina ungakukhiphanga la phambi kwami kushuthu mhlambe lapho uyobe ukhona ne-psychologist phela akushuthwa lapho so kungenza ukuthi uyadinga ukubhodla nokunye okuningi okungenza ukuthi awukushongo la kungisizele ukuthandaza kakhulu nokuyisondeza nje yabona kuNkulunkulu kodwa ngiyafisa nakhona futhi ngibe naye umuntu nakhona engimbonayo nakhona ukuthi ngikwazi futhi ukuthi ngikwazi ukukhuluma naye ngihlale phansi ngiyafihla uma mhlawumbe ngothola nako ukusizakala ngingakwazi ngoba angisakholi ngihlezi ngicabanga ngakho. Okay, ngicela ungivumeleke ukuthi whenever ngikufonela ngikuthole ukuze sizokwazi ukuthi ngikhulume nabaphathi bakubhukhele uhambe uyobona i-psychologist ayikho imali okufanele uyikhiphe wena but ukuthi wena uzi-avail ngaleso sikhathi sobe sikudinga ngazo ngiunderstand ukuthi uyasebenza but mhlawumbe uyongitshela ngaleyo day off yakho yobunayo kube kuthini ukuthi insuku zakho zibhuka ukuthi zime kanjani ngisasebenza vela ngama-weekend so ngingatholakala ngama-weekend ngoba ever since kwenza lesa sigameko lesiyana nasemsebenzini nakhona bangibhulela ama-shift so angisasebenzi ngangisebenza Monday to Sunday kodwa-ke manje-ke ngama-weekend sebayakwazi ukungikhulula ngala safika saxabana khona ngathi ndiyazi nje ningithembise kanje ngaze ngalahlekelwa ingane wavele wathinteka uboss ngaleyo ndaba le ngoba ngafonela uyena kakade vele engitshela ngasesigameko lesiya so ngathi ngisho nje ngingaqondile ukusho njalo ngangisho phela umuntu mesekusebenzisa ngimtshela ukuthi ngiyaphuma ngo-6 athi hawu yazi sakho umsebenzi okhona ngizokuholela extra money ngaphahlwa kanje it's not about money yabo yazi ngaze ngilahlekelwa ingane is because of so base basibangiphulela ke emsebenzini angisasebenza but uyacabanga ukuthi kuyakusiza ukukhuluma kanjalo noma wakhuluma abuhlungu but kwakusiza because kumanje awusangeni ngama-weekend so ke ngiyazi ukuthi ngebhadi asinayo remote yokurewinda impilo so asikwazi ukubuyela emumva osekwenzekile kusuke sekwenzekile but ngiyakucela nawe noma ngabe kuthiwa uzobhukhelwa leso sikhathi sokuthi uye kwi-counselling kube ukuthi nawe uyamhlangabeza umuntu oya naye whenever ekhuluma nawe uyamuza uthini uzokwazi ukuthi udlule kahle kule ndaba le into engifisa ukuyazi manje ukuthi kubazali la emakhaya othola ukuthi badlulelwe abantwana and bafile ngazuthi kube yiphutha labo ukuhamba kwabantwana babo ungafisa ukuthini laba bantu abahleli nalezo yilonda enhlizweni ukuthi yazi ukube ngenza into ethize ngabe mhlawumbe umntwana umsaphila today uthola ukuthi uyisola yena usahleli ubhibhelwa isilonda sokuthi ukuba ngenza kanje mhlambe ngabe umntwana ukhona today mhlambe ngabe semngaka mhlambe ngabe seyangisiza la kwezinye izinto ungafisa ukuthini labo bantu uthola ukuthi bahleli abazi baze bayofuna isikhathi sokuhlangana ne-psychologist bahlele emakhaya balimele ngalendlela ukuthi nakoma relationships wabo abalast ngesimanga sokuthi usele lapha ya emumva enakaza azathola usizo izakwenza ukuthi ungaprogress empilweni njengoba ngisho nje nami ukuthi ngangisidudla mina ungathuka mangakhombisa isithombe sami ngesidudla khona iyakunciphisa emzimbeni because manje the more ulokho ucabanga ngakho lokho the more uphinda futhi ugcina usuzibona nawe ungasaprogress empilweni so advice engingaba advise yona khuluma
Yes. Khuluma nami kungithathe isibindi ukuza la kodwa nakhona kungisizile ngisho nje ukubana nabafundisi ukuthandazelwa Yes. ukumazana noNkulunkulu kodwa ngisho nje khuluma ungayivaleli into ozaziyo ukuthi uzama uyenze ngoba ugcina usulahlekelwa okuningi kwalokho ade ulahlekelwe yikona okwenza ukuthi ufike kule simo lesokusona. So ngam-advise nje umuntu ukuthi nje khuluma nomuntu uzokhuluma uzokulalela akutshela ukuthi at the end of the day akuyona ifault yakho. Yes. Ngiyabonga kakhulu mfethu. Ukufika kwakho ngiyazi ukuthi kuzophilisa abaningi because impilo zethu zicishe ifani. Ngenzeka ukuthi isimo sakwehlela mhlawumbe khona nomunye ongathi ongaxoxa worse. So ngiyabonga ukuthi uphumele obala ukwazi ukukhuluma. Ngiyathemba ukuthi mase sikudinga sizokuthola. Ke uhambe nje uhlala phansi ne-psychologist uzibone ukuthi uphilela kuphi naye. Ngiyazi ukuthi uzoba right, ngiyazi ukuthi uzobuyela emzimbeni wakho njengoba ungitshela ukuthi wawungekho mngaka. Basi ngiyabonga nje ukuthi uvele uphumele obala ukhulumisane nami. Thank you so much. Mboka lapha ekhaya nimzwile ubhuti mayikhulumisana nathi uthi asikusidingi ukuthi ugcine yonke into la ngaphakathi because uzoqhuma and mawuqhuma uba ibhomu uzoba i-mess endaweni eziningi kabi. So okwakho nje ukuthi ukhulume mawuthi awuthola usizo eduze kwalabantu labo ohleli nabo la phuma ningi manje inkundla zokuxhumana engenza ukuthi zikhona ubheke ukuthi yini engase kusize lapho ufuna usizo kunokuthi ungavala umlomo uthule ufe nesilonda esineminyaka eminingi kabi ekube na ufuna ukukhuluma. Phumela obala ukhulume uthola usizo ukwazi nawe ukuthi ubuyele empilweni yakho ube right because ngiyazi ziningi izigameko ezinehlelayo kodwa uthola ukuthi niyasaba ukuphumela obala ukhulume. Ezinye baningi udadewethu la minyango barayishiwe abanye bereshwa nakwezinye indawo engafanele ngabe bareshwa kuzona but kwenzekile kodwa balokho besaba ukuthi ngiyasaba umfundisi wami lona abazali bami bazothini ngiyasaba uthisha wami lo abazali cha mayeke wahlukumezeka nje. Phumela obala ngisho wakuthiwa ubani ngisho wakuthiwa ubhuti wakho okuzalayo egcekeni endlini musu ukuthi hayi ngiyasaba ukuthi la ekhaya kuzoba khona ungazwani zicabangele wena because wena ufika kuqala empilweni yakho. So ungathuli khuluma. Ngiyacela ungakhohlwa ukusubscribe like ushare ngiyithanda kakhulu. Bye. Kuthiwa indaba ayihlangani kodwa abantu bayahlangana. Thina kwa Black Life Traditional Pharmacy sithi amanzi lapho akama khona ayophindame futhi ukuze ubuyise isithando sakho. Luqale phansi uthando lushisa amalanga. Faka i-order namhlanje uthole isikhafulo sokubuyisa umuntu wakho isithando seminyaka esikade saduka noma ngabe udukizolo. Ukuze ufake i-order shayela u062 219 7748. Thina umsebenzi wethu ukudilivela wena mawufaka i-order makumba manomhlaba akukhathaliseki noma ukuphi. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika.